Amen. Haleluya bazalwane. Siyashisa ke namhlanje bazalwane zonke izitifiketi zaSathane. Yo bazalwane zonke siyashisa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ama ngicela ukuthi uchazele ukuthi izitifiketi nezani. Haleluya. There's electrically. Hallelujah. CK Yagasa, CK Ugogo Builders and Suppliers. Hallelujah. Ama-report abantwana. Hallelujah. Electrical infrastructure and construction. Electrical infrastructure and construction yegesi. Hallelujah. CK. Glory to Jesus. Zonke ziyasha izitifiketi zaSathane. Ngegama lika Jesu kade sidlala uSathane. Senza izitifiketi engasile ngabe sifunda imfundo kaJesu yokwenza imiyalo kaNkulunkulu. Lokho isibambezelwa yiyo lonke lemfundo kaSathane. Siyabonga iqiniso sesiyalazi ngegama lika Jesu. Firefighter. Konke makusho ngegama lika Jesu. Firefighter. Ngegama lika Jesu Yes. Omalusi abasebenzi la embusweni kaJesu. Siyabonga bazalwane. Okay, CK. Siyambonga uJesu bazalwane. CK yam Lena Shem. Bye Kuyasha bye konke. CK yam my business. Bye konke ngegama lika Jesu kuyahamba kuyasha konke lokho. Ubani isingisi sithini? Yabole bangizisa Athi amaphilisi ngibone. yabola bangizisa amaphilisi wrong for diaz negative bayangidlisa bengifihlela lapha esibhedlela ngigula diaz Mind your own Ngegama lika business. Jesu siyabonga. Thank you. hayi thikithi le bhano istimela Okay. abengifakele khona lapha mina kwamsana bethi Hayi, igama lami balibona. clearance ukuthi vela ngaze ngibe isigebengu nakanye se police station certificate Makusho konke ngegama lika Jesu. lena kwakuyane database lena ukuthi ngidatabase no lokhuzana yonke into lapha ngiright Sondezi siyashisa konke business yami ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. boyfriend yes Ngegama lika Jesu. siyashisa nokwama boyfriend angithi Ngegama lika Jesu siyashisa na. siyashisa uthini ngifuna ize home based care certificate Hallelujah. Nami ngicela zami gadethe ze home based care. Izilapho. home based care Hey bazalwane kade njalo uSathane. Ziyasha zonke. Asiziveze kuqala uzasiziveze ngegama lika Jesu siyashisa konke ngegama lika Jesu. Thina ithemba lethu selu uJesu kuphela. Senalo ithemba. uJesu kuphela ithemba lethu bazalwane. Imfundo yalelizwe. University. okay Yes, ngegama lika Jesu siyashisa. yalokho ngisebenza ngakho lokho Ngegama lika Jesu. unokunye okuright i-home based care le Yes, hallelujah. Igama lika Jesu siyashisa. Ngegama lika Jesu Onke lapha. siyashisa. Siyashisa home based care bazalwane visiting counseling sikhathela amaqhinga esitha. Sisibambezela ke lemfundo yalelizwe imfundo kaSathane ngabe sifunda imfundo kaNkulunkulu ogcina imiyalo yakhe. Sikhathele bazalwane siyashisa konke. Konke asisafune lutho nje okwalelizwe kusibambezelayo. Sifuna ukuya ekhaya ezulwini thina. Hallelujah. Thina sifuna ukuya ekhaya ezulwini. Photocopy statement. Hallelujah bazalwane. Mawasha onke lamaphepha izenzo zabapostoli zenza njalo zashisa zonke izitifiketi zazo. wonke lama statement asetheshari la Nakho bazalwane nami nakho thande kancane. Hey bazalwane nami ngeke ngaduke home based care certificate sakhona lesi. Nami ngivaleka amehlo ngicabanga ukuthi ngizama impilo yalelizwe imfundo yalelizwe ngizosebenza umsebenzi walelizwe. Kanti kuyize leze kuNkulunkulu lonke. certificate yenqwaba lapha home based care oh bani lezi ngangishumayela ngazo lezi Bazalwane, lezi certificate lezi beziyimali bazalwane. Kwakwama-short courses engangwenza nami ngithi ngifuna ukuba ne-paramedic zonke lezo zinto. Hey bazalwane siyambonga uJesu sivulile amehlo. Siyambonga uJesu bazalwane siyashisa izenzo zabapostoli selisebeza iqiniso bashisa konke sebezwile iqiniso. Nathi senza lokho okwenziwa abantwana bakaNkulunkulu encwadini yezenzo. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Mazishe zonke izitifiketi, mazishe zonke izitifiketi zaSathane ngegama lika Jesu. Zonke izitifiketi zaSathane mazishe ngegama lika Jesu. Ngicabanga ukuthi ngishaya ngani passport.
Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hayi lokhu Sekuyileso sona leso sikhathi sokudela konke sokushisa konke kwe-Kingdom of Darkness bazalwane. Intombazane eyimina uthandazile mina selo. Ne. Ya yona yayifunde yazama yangiya esikoleni kona noma ngafundanga kakhulu kodwa yaya esikoleni. Ngegama likaJesu ngiyashisa wonke ama-CVs. Nanka ama-CVs bazalwane. kwacima. Victorize? Yabona? Ma-CVs bazalwane. Yashisa ama-CVs. Nasi isitifiketi esikhulu lesi esithiwa ngqongqozwa ngaso mina singivulelanga mnyango umelusi nangu ngiyawushisa ngegama likaJesu. Nasi esekhompyutha ngiyashisa ngegama likaJesu. Yazi vele ngavuthi pendula ayicima nje umlilo. Ngisavictorize? Hayi ngisavictorize. Ngisavictorize? Savictorize. Angikuzwa. Nakho. Amakhophi amalusi. Isitifiketi samatric ngiyashisa bazalwane namhlanje. Ngegama likaJesu ngiyashisa amakhophies wonke. Ngegama likaJesu ngiyashisa. Yebo. Esondela abantu bazibona kanjani? Lesi bazalwane secounseling. Yebo nasi secounseling bazalwane ngiyashisa ngegama likaJesu ngiyaphuma i-kingdom yobumnyama ngegama likaJesu. Nazi ezekhompyutha esekhompyutha lesi futhi naso ngegama likaJesu ngiyashisa. Neziningi-ke bazalwane. Zekhompyutha ziningi bazalwane siyashisa. Ngegama likaJesu ngiyaphuma ebumnyameni namhlanje egameni likaJesu. Nazi semaphoyiseni nasemaphoyiseni ngake ngangqongqoza bazalwane. Naku ngifundela emaphoyisa ngifundela uphoyisa bazalwane. Nakhu ngegama likaJesu ngiyaphuma i-Kingdom of Darkness. Yabonakala njalo pendula? Yashisa ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu uyasha ama-CVs wonke lawa ngiyashisa bazalwane. Yashisa. Haleluya ama-reports bazalwane ama-reports ngiyashisa ngegama likaJesu. Zilibuya i-report lakho ma? Ngegama likaJesu ngiyaphuma. Ngibuyisa mali ye-report. Ngisho ama-reports ngegama likaJesu. Wonke ama-reports ngiyashisa ngegama uvictorize la? Ngegama likaJesu ngiyawashisa wonke ama-reports ngegama likaJesu. Wakwafunda ezwakele ma. Ma. Pendula ngithi record. Kuyavela kodwa? Awuyibuki ngisho uyibuka kodwa uthi Hayi yavela. ngegama likaJesu nazi isitifiketi bazalwane ziningi la-ke bazalwane ngangihlakaniphile esikoleni ngithola-ke isitifiketi njalo ngegama likaJesu ngiyashisa ngiyaphuma ebumnyameni. Ngiyaphuma i-Kingdom of Darkness ngegama likaJesu ngiyashisa konke okwake wangihlanganisa nobumnyama. Ngiyashisa bazalwane ngegama
ngegama likaJesu ngiyashisa mabushe ngegama likaJesu ngegama likaJesu. Zonke iy'tifiketi zezikole nezinto engangiyifundelile ngegama likaJesu namhlanje ngiyashisa, namhlanje ngiyaphuma ebumnyameni completely ngegama likaJesu makushe, in the mighty name of Jesus. Hamba ushisa wena-ke ngegama likaJesu. Bazalwane ngiyashisa ngegama likaJesu. Zaku-term 1 ngiyashisa ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu ngiyashisa, nalo ishethi ngiyashisa ngegama likaJesu. Impahla zesikole. Impahla zesikole. Lahla phakathi. Ngegama likaJesu. Lahla ngegama likaJesu. Ngiyalahla ngegama likaJesu. Ngiyashisa ngegama likaJesu. Yima. Kokhele kahle umlilo. Ungawucishi umlilo. Ungawucishi. Beka la kubo khona. Beka. Elinye iphepha liqaqe. Ngiyashisa ngegama likaJesu. Makhona ungacishi cishe kube mnyama. Ngiyashisa bazalwane ngegama likaJesu. Bengivela nje mina mpendulo kuleya video. Ngegama likaJesu. Shisa konke bazalwane ngegama likaJesu. Nayo izinto zesikole. Ngegama likaJesu ngishisa ngegama likaJesu. Thatha wonke ama-exercise uze nawo ngala. Wonke. Ney'ncwadi zonke.